Le ndoda le kuzobe yami, akukhathaliseki ukuthi amanye amantombazane athini, angeke aze alibone elidlalayo. Sisemhlabeni la, uwafa wafa. Lamantombazane esizokhompyutha nawo kule island sizoba ngindoda eyodwa. Ahothi kanje, la kuzomele ngiqinise igame yami, ngiyibambe iqine, ngujuma makayi-1 mina. Angeke le ndoda ngiyayifuna, i-rich gabo ukuqala nje. Ladies, welcome to uMbango wendoda Island. My name is Mini Sotobe, ngi-host yenu for the entire show. So ladies, today we are going to have our own first challenge. Nizomitha ile ndoda enize la ku-island ukuthi nizoyibanga. Nonke imoto izofika inilande nihambe niye kwi-date nale ndoda. So please ladies, you have only 1 hour ukuthi nibe ready for i-date yenu. Please make sure that ni excel phela, because you'll be meeting the guy for the first time. But ukubona umuntu for the first time ikona lokucountayo. So azisheke ladies, kusazoba mnandi, kusazoshuba, ayikhale. Ufuna indoda enjani? So kahle Mthobisi, mina career wise, financial wise, ngisendaweni right, sengishapho. Okushodayo nje ukuthi ngiseklishe down, ngakho umuzi, ngibe nabantwana, ngibe nendoda. So abantwana ngeke baze bayizali, komele ngithole indoda. So at this moment ngifuna indoda esikweloso stage ukuthi sikulungele ukuthi ngakho umuzi nomuntu. Hayi indoda esoqala phansi sikwebhana nje ngifuna umuntu naye already ukuthi ozaziyo ukuthi ufunani empilweni, ukuthi mangabe kuukuthi siyazwana ngokwemoya siyakhona ukuphilisana and then sesakha ikhaya. Hayi umuntu osabhizo saseyitratweni osafuna naye ukuyithola angazazi ukuthi ufunani. Juma, unabo abantwana? Ncese bhuti ukuthi leli qatha leli la ngivesanele la ngibinda, hayi ngoba nakungafuna ukuphendula. Iqiniso lihle bhuti, ukuze lingasibambe ekugcineni, ngcono ngilikhulume manje. Nginabo abantwana bhuti, akekho yedwa, bawu2. Kodwa bhuti bamawele, ngazala kayi-1. Ngiyathemba ukuthi bhuti lokho angeke kungize kungehlisela amathuba okuba kule island, ngoba nami njenga wonke amantombazane nami ngiyayidinga indoda empilweni yami. Ubaba wengane yami naye sachithelana isikhathi eside. So njengoba ngilana, ngiledi bhuti ukuthi ngiqale phasi, ngiqale kabusha, ngizothola uthando. Ngithola indoda ezoqondana nami mani, ngikhathela amadoda abhize eintabeni, asashela ngala, ashela ngala, nawe nakuma abantwana uhlele ekhaya. So bhuti ngifuna indoda nje, indoda elight, yabo indoda elight njengawe, uyayibona wena. So mina bhuti, I have a lot of love to offer. Mina ngumfazi, mina bhuti, umfazi okwakha umuzi. So ngiyacabanga ukuthi indaba yokuthi nginabantwana angeke izingixoshise le island, ngoba nami ngifuna ukuqala kabusha, ngizo-offer uthando phela. Okay. Uthi nje ngiyathusa ngoba mina anginabo abantwana, kodwa abantwana bayisibusise ezivela kuNkulunkulu. But who am I to judge? Mthobisi, igama lami Candice, isweet lomntwana. Mamela ke brothers, mina nginothando, mina ngine-vibe, mina ngiya-enjoyeka, you know. Ngiyi-package, I'm a full package.
Mina-ke njengoba ngila kwi-island ngifuna indoda emadodeni, indoda ezongithatha ingibekele, uyayibona lento engishoyo. So mina bhuti angifuna isidididi sendoda, ngifuna indoda enjengawe nje so. Uyabona ukuthi usmuthi kanjani, umuhle kanjani, uhlakaniphile. Phela bungeke kube lo khona if sibhayizane. So mina-ke bhuti ngiyayiphaphela ngomaqinasi. I bring happiness man, I bring joy, I bring vibe othandweni. Futhi ngiready-ke ukuba ifiance yomuntu, ngiready ukuba umfazi womuntu. Ngiready kahle kahle bhuti. So if uyangithanda uthola konke lokho, ngibathi ngimuhle kanjani, ngihot, ngiyashisa. Okay, Candice, ngiyakuzwa ukuthi uthi uyi-sweet lad. Hey. So okay webhuti, tshela mina ngitshela abantu. Uyaphuza? Uyawuthanda umgroove? Ngoba mina bhuti weekend to weekend bekele ibeke swiri. No, umgroove akuyona into yami. But see, I think I wouldn't mind ukuthi nje ngiphume nje ngiqoqe igazi. Nazo-ke bhuti usuphethe mina-ke manje zizokhala. Zizoqaqekile igazi. Sitheshile man. Mthobisi, njengoba de sengishilo ukuthi igama lami uBongi. Empilweni yami sengikhathele ukujola. Umjolo uyanyisa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngikhathele ukudlala abafanyana abancane. So njengamanje ngikwi-situation yokuthi ngifuna umuntu ozaziyo ukuthi ufunani empilweni. Mase siyakha together. Sakhe life together. Nginothando oluningi-ke mina ukuthi angimtholi lo muntu engizoluhluzela kuyena, ngimnikeze lona nje ayi-enjoyele yena. So ngifuna uku-enjoya manje. Uthando luya-enjoywa vele. So Mthobisi, ngiyakubona ukuthi you are that guy mina naye esingakwazi ukuthi siyibambe lenqola, si-enjoye man, sibe happy. Asibe happy muntu wami, wena sifanelene, you good looking, you smell nice. Uyi-type yami. Akukho okunye engizokusho ngaphandle kokuthi uyi-type yami. You tick all the boxes. Uyangizwa ukuthi ngithini? You tick all the boxes. So muntu wami lalela lana ke. Asiqale lento. Asibe happy le island. Let's do this. Welcome back to uMbango wendoda Island. I am still your host, Mini Sotobe. So ladies, lalelani la. Ziyashake manje, ziyakhala. Kusasa ekseni nizokwenza i-challenge yeni yokuqala. Nizopheka niphekele umthobisi. Umthobisi uzochoose ukuthi ubani opheke kamnandi, opheke ukudla okumchazayo, and then lo muntu loyo uzobe sehamba aye naye kwi-private date ine jacuzzi. Zizobe ikhala ke lapha, kuzobe kushushu, uzobe ifudumele. So ladies, this is your opportunity ukuthi nilwele i-date nomthobisi. So today ngizocela ni prepare i-list ukuthi nifuna ini, nifuna ukuthengelwa ini, and then menivuka lokho niyokuthola kuma counter wenu mase ziyakhala ke iqale kuphekwe, nibe nosuku olumnandi. From umini wakaSotobe ngithi ngiyanthanda. Asihlebe kancane phela. Uzwile ukuthi uJumaima unabantwana abawu2. Hayi unesibindi esinethambo phakathi. Uyapi kwi-island nabantwana abawu2 azofuna indoda esingile engenabantwana. Girl, asazi kodwa ke akusikona kwethu ukuthi sijaje. Uyazeni ukuthi ufunani. Cha phela ungayibuki kambi ngehlola ukuthi mhlambe mina ngomuntu ohlebayo ukuthi ngiqonda ukusho ukuthi less -1, uyabona? -1 and futhi -1 2000 aliphaphi we-Jess Mariama. So kahle kahle i-competition between mina nawe. So i-challenge elandelayo yakusasa girl kuzomela ukuthi thina siyiwin. So that siyazi ukuthi kusele thina laba abanye amanzi amancane abasiyo nje competition at all. Ngingabanjwa ke Nkosi yami njengoba ngina la. Ngifuna ukuthi ngingene ngitshontshe ngibuke ukuthi yini i-challenge elandelayo so that ngizoyilungiselela. Phela mina nguJuma makayi1. Yabo le ndoda le inemali kabi. Iyona into engiyidingayo empilweni yami njengamanje. Phela nginabantwana ababili kumele ngibafide. Angizile ukuzodlala la. Ngingane yamamngadi mina. Hayibo, kule challenge bathi sizopheka. And then uGayi uzochoose ukuthi ubani opheka kamnandi. Mina ngimazi ukuthi uGayi uthanda kuphi ukudla. Ngoba isikhathi se-date sasibekele sona sasisincane. Ngangifuna ukumtshela iqiniso nje about my kids. Manje angazi lutho ngaye. Kuzomela ngithole ukuthi uthandani. Ukuze ngithole shuthi kumele ngihambe ngiyoxabanisa lamantombazane asale alwa wodwa mase mina ngithole i-chance ukuthi ngikhulume noGayi singaphazamiswa umuntu.
Kanti why umosha into zami? Why umosha into zami? Why umosha into zami? Lalela la wengane. Lalela la. Anginasikhathi mina sokuthi ngizomoshana nezinto zabantu. Mina ngize la ukuzobanga indoda. Ngizofuna indoda la ku-island. Ukuthi wena umncane kanje usu desperate uthi uzofuna amadoda ku-island usayi 2000 waye ungaqomi ngakini. Ufuna ngize ngibe isigogwana njengawe kuyima ngizofuna indoda. Ngifuna ukuyithola manje. Angifuni ngize ngibe isigogwana sengidesperate njengawe. Hlukana nokumosha into zami. Isigogwana ndini. Hawu bhuti, wabhukuda wedwa sikhona. Hayibo, sungazophathwa o-depression phela. Ngicela ukukujoyina bhuti ngizobhukuda nawe. Swime nje. Bambelela kumina bhuti ungasabi. He phela webhuti bengithi ngisazokhuluma nawe phela Mthobisi. Yazi ngalela langa sikwi-date phela. Isikhathi besingeve sisincane ngoba besibaningi. Angitholanga ithuba lokuthi ngikubuze ukuthi ngabe uMthobisi umuntu onjani nje Nkosi yami. Uyile ndoda yasedolobheni or ile ndoda yasemakhaya. Uyindoda ethanda ukudla okuphekwe endlini or uyindoda ethanda ukudla out phela njengebhuti. So uma uthanda ukudla okuphekwe endlini uthanda ukudla okunjani nje? Uthanda ukuthi umfazi wakho akuphekele ukudla okunjani? Just in case phela bhuti in future if mina nawe siyahlangana, kumele sazi ukuthi uyile nhlobo ehlala endlini or uyile ndoda lehlala ezitradweni. Hey, yazi ungahleka Jumaya. Uyitshela ukuthi ngiwucheese boy. Kanti nje ngiyindoda yasemakhaya. Ethandela nje ukudla kwasemakhaya kuphekiwe njengojeqe, igwaqane, idambu, inhloko. Lokho nje you can name it. Episode 2 uyalandela okwamanje sicela usifollowishe to all social media platforms Buzz SA isiyolaliboneneke ku-episode 2 ungakhohlwa ke ukulike, ucommente, ushare siyanthanda kakhulu.